Sanibonani guys, ngiyanamukela futhi kule video. Ngizobe nginipha ithonga langomhla ka-8 September 2025. So umndeni wakaMagwaza uhleli phansi udle breakfast. uMakhumalo uzama ukubuka ukuthi le ndodana ephambi kwakhe ngabe usanele noma ubanele na. So nje ubuka yonke imuvi eyenziwa ubanele. Ambone edla isibindi nopelepele, athi hawu wena usudla isibindi nopelepele futhi kangaka. Athi hayi ubanele athi umbone ukuthi usazama amanga azowaqamba. Athi hayi-ke ngikhohliwe kunitshela sengiyasidla isibindi futhi nopelepele. Afake nje isibindi afake nopelepele omningi. Kuthiwa hayi bo ngeke phela uzokugulisa upelepele omngaka. Abe seshilo athi hayi bo yazi umuntu ejwayele ukudla upelepele kanje ubanele ngumbuza yena. Umbone nje lokuthi engazi ukuthi uzophendula thini. Ngapha uDladla usaphatheke kabi ngokushona kwakaNkosi, akakhulumi namuntu, uyivalele ekamereni. Unkosikazi wakhe uyazama phela ukumduduza, amtshela ukuthi njengoba usukwenzekile umngcwabo sekumele bazame ukuqhubekela phambili nempilo. Inkosi uyidlalile indima yakhe lapha emhlabeni. Sekumele anake iy'ngane zakhe lezi ey'khona manje, oLungelo, Benolethu noMbali. Ngapha uMbali uphatheke kabi ukuthi uhlukene nomuntu amthandayo okusanele, futhi uyasho ukuthi nje uNkosinathi ngesikhathi eshona uhambe nengxele enkulu yakhe. Futhi nje usanele ngesikhathi kushona uNkosinathi kuningi akuzwa okwamluza nothando lwathi ukwehla for yena. Ngapha uzama utshela ubaba wakhe ukuthi emkhandleni omusha usezongena kubona futhi kumele bafake usanele kubona. Uphinda akayizwa-ke kahle-ke leyo ndaba leyo. Ubanele-ke useya emsebenzini. Mbulazi uyazama-ke ukumbuza ukuthi uzizwe njani ngokuhlukana kwakhe noMbali. Asho-ke kubanele ukuthi khona kubuhlungu, kodwa-ke impilo iyaqhubeka. Umbone nje uMakhumalo ukuthi hayi ngeke uzame ukuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngale ngane le phambi kwakhe. Emva kokuthi phela uGumede-ke yamtshelile ukuthi le ngane la emagcekeni akhe akuwona usanele kepha ubanele. Nendlela nje yakhuluma ngayo nje ubanele uyakhombisa ukuthi hayi cha akusiyo usanele lo. Ngapha-ke umalume kaZama uyancoma nje ukuthi usanele wenza umsebenzi omuhle. Njengoba nje uGadla sengekho nje manje, umsebenzi kaSanele loyo. uSanele nje indoda emadodeni. Lokho bekushiwo uZama ukuthi akumele angene emkhandleni akuwona nje umqondo omubi ngaleyo ndlela, ngoba uSanele useyikhombisile nje ukuthi wazi ukwenza okukhulu kangakanani. Futhi ukulungele kwasemkhandlweni-ke hayi uphinda-ke nje akangene leyo-ke nje uyabatshela ukuthi uSanele nje uthisha omkhulu nje abamdingi nje umuntu ozogqoka ukuthi hayi la bagqokile amasudu, badinga indoda nje yangempela ezokwazi ukubamba lo mkhandlu lo. Bazame-ke benophapho ukumchitha-ke nje. Ubabona ukuthi sebethathekile kule nto yokuthi bazofaka uSanele emkhandlweni. KaDladla-ke isimo asikabe sihle. uMgabadeli nje uyandwaza phambi kwamakhastoma amile ulayini. Azama ukuyamemeza babudladla nje umile akawezi khuluma nawo. Waze kwangenelela-ke ushukela-ke wathi hayi baba hambe ekhaya uyophumula, mina ngizoqhubeka la. Ahambe-ke ekhaya ubaba aqhubeke nokudayisa isitolo. Ngapha uPablo ubizile uSanele-ke manje kusezomcela ukuba azongena emkhandleni. Asho nje ukuthi usuzibona sithi uyindoda emadodeni, uzibona sile nje ukuthi usukulungele ukuthi ube kulo mkhandlu lona
athi nje uphinda akwazi nje akwazi singamthemba kanjani lo singathemba kanjani ukuthi angawo omunye wethu athi usanele yebo kona ningake ngithembe ukuthi ngingangomunye wenu kepha no Gadla ubengeyena omunye wenu kodwa nikwazile ukuthi nidlele esithebeni esisodwa naye. Ngena kanjalo kusanele emkhandleni sisala kanjalo ukuphinda nokudinwa kwakhe Jabula uPhaphula kanye noZama bajabule sejoinile usanele kwiforum. Uma Khumalo ahambe aye kuBaba Gumede ayombuza ukuthi ukuthatha ukuthi asebenzise isiphiwo sakhe ukuthi aqambe amanga aqambele ingane yakhe amanga kuba yena uyazi ukuthi le ngane lapha yayigcikini lakhe usanele ukuthatha nje ukuthi adlale ngaye ambuyisele enhlungweni asedlulile kusona yini nje ayilazama ukuyenza ayike asuyazama ukuchaza kuGumede vele ukuthi hayibo lalela phela kusiye njengoba ngisho nje angamniki nethuba nje lokuthi azachaza uMakhumalo akhele idilika kuyena. Ihamba kanjalo ke episode ngomhla ka-8. See you on the next one. Bye.